Back to Sunny Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again. The Mzansi Soap Stories and namhlanje sikhuluma ke ngeGenesis guys. Niyazi guys ukuthi ke uFelicia uzamile ukuthola iqiniso ukuthi kwenzekalani ngale ndoda yakhe ehlezi nyamalala. Well ke guys, walithola iqiniso ukuthi cha indoda yakhe nje iyayijolela. Uzama ukuyikhipha ke lapha ke kwi records but kubuya sengazi ukuthi ke wonke ama plans akhe they are falling flat. So into ezokwenza kuleli week guys, it's so shocking. Okokuqala nje ukuthi ke kune secret eyaziwa uyena ke uGabriel kanye ke noFelicia. So ukuthi abuyele back kuyena amspite uGabriel uzokhipha indaba zika Felicia ephepheni and uFelicia ke iboard ke izomrelease ke emsebenzini uzokwenza ukuthi impilo yakhe ibe nzima ke kakhulu. Ezinye ke indaba ezibhlungu ukuthi hawu Nkosi yami esefihle kangaka ke uMaruna ukuthi ungumama kaPhila. Abazange baba update umalume wafika wayithi phahla indaba washo ukuthi ke uMaruna wabeletha ingane enhle kakhulu igama layo ke uPhila. I don't know ukuthi guys bazoyenza kanjani damage control kodwa nje indaba zakhe sezivele zathi nje ngaphandle Nkosi yami lapho ke abasemzini bebeyitshela ukuthi ke uMaruna ke nje iangel ecula igospel kanti izinto ke ayihambi neze kahle. So asazi guys ukuthi ke uzoxola yini, asazi ke ukuthi uzoxola yini ke umkhwenyana ke kaMaruna njengoba ke indaba ezingake ziphumayo and ke kuzogcina kuphuma ke nokuthi yona lengane kaMaruna ingane ka stepfather wakhe ke umfana. Hayi guys asazi ke bakithi kodwa ke iqala ukushuba impela ke manje ke iGenesis. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.